We talk football. Let's say Mamelodi Sundowns 7. Siwelele 4. Baba igama uthini? Uchabiso Cedric wakwaNdlovu. Gatsheni. Yebo sikhulu. Yeah, boya benyathi uthini? Ucoach namhlanje usiphuzile. Kanjani? Imifana neluzi legame. Yeah, iluzi le Sundowns. Ibhola mawulazi today iluzi. Yes. Not a win this one. Yeah. Umfana lo mncane second half umbonile ukhathele. Yeah. Kumele akhuphule ihlakho second half. Yes. Yena ukhuphuka uSantos. uSantos uyocreate amagoli amaningi. Ngabe ukhuphula ihlakho kuqala. Yebo. Yeah. Undamane umbonile undamane uthi no ngathi namhlanje ngathi une stress. Too slow. Stress ungathi udlale ne stress. Yeah. Thina sisupporta ngenhliziyo le. Mhlawumbe uhlushwa iJerry. Engazi nakho lokho stadium. Sine stress. Yeah. Yabona manje basitelelisa ngamabhakanini. Yeah. Amabhakanini badlala ku12. Yeah. Egemini badlala nangapho. Yeah. Thina support. Yeah. Yeah, nami ngizofaka kweyapho. Yeah baba. Ngiphathe kakhulu. Mara I'm blaming umfowethu. Yeah. Coach us disappoint. Wenzeni ucoach? Ngasabisho shoot engakhona ayikho right. Yeah. Uphela uSantos. Kuphulika yakho at least. Yeah. If namhlanje bekuyimi ucoach weSundowns. Yebo. Udiyoni bezodlala i90 minutes. Yebo. Yeah. Yeah. Komfana une pressure. Yebo. Usazosinikeza into ezinhle. Yeah. Mara into asilethela yona. Yeah. Istar uyasilethela sekuyi2. Siyabonga. Siyabonga.